usuku lwanamhlanje ngibonge ngithanda ukufisa uNkulunkulu angikhombisa zona imihla namalanga ngoba silaba thandelayo kungenxa yomusa kaNkulunkulu akusikho ukwazi noma ukuhlakanipha kwethu kepha kungumusa kaNkulunkulu. Amen bathandekayo, ngiyabonga futhi nethuba umphathihlelo angipha lona. Amen bathandekayo, ngithanda ukukhuluma bathandekayo ngokuthemba uNkulunkulu ezimeni zonke. Amen bathandekayo, ngizofunda lapha nje ivesi 1 Isaya 40:31 lapho lithi khona kepha abamethembayo uSimakade bayakuthola amandla amasha, bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Amen bathandekayo, izwi esilitholile namhlanje ukuthi bonke abamethembayo uSimakade bayothola amandla amasha. Lithi lapha kuJeremiya ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe kuJehova. Amen bathandekayo, uyomthemba kanjani uJehova ungakholwa kuye? Kumele siqale sikholwe kuJehova ngoba lithi izwi lenkosi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthi sithokozise uNkulunkulu ozayo kuye. Kumele ukholwa ukuthi ukhona futhi ungumvuzi walabo abamfunayo. Amen bathandekayo, simele ukholwa ngoNkulunkulu ukuze sizokwazi ukumethemba ezimeni zonke esibhekene nazo. Hleze mhlambe namhlanje khona umzalwane la obhekene nesimo akazi ukuthi kumele asinqobe kanjani. Lithi namhlanje bonke abamethembayo uJehova bayothola amandla amasha. Akwenzeki ukuthi uqhumane noJehova ubuyele emuva impilo yakho isafana. Amen bathandekayo, ngoba uJehova unenkazimulo. Uma uphumene naye uthola inkazimulo. Amen bathandekayo, lithi lenkosi uJesu uhamba nabafundi bakhe. Uma uJesu ehamba nabafundi bakhe bathola indoda eyinkunkuthe. Bayayibuza le ndoda ukuthi ingabe ngakubone bani, kone yena noma abazali bakhe ukuze abe yinkunkuthe? Uyabaphendula ukuthi abonanga yena noma abazali bakhe, kepha kwenzeka lokhu ukuze kubonakaliswe amandla kaSimakade. Amen bathandekayo, namhlanje yazi ukuthi whatever you are going through empilweni yakho akwenzeki ngoba kuyimistake, kwenzeka ukuze kubonakaliswe amandla kaJehova, ngoba uma simethemba thina uJehova siyawathola amandla amasha. Amen bathandekayo, ngiyabonga kakhulu ngiloyo umlayezo enginawo ukuthi bonke abamethembayo uJehova bayothola amandla amasha. Whatever you are going through, do not give up futhi ungaweli futhi. Yazi ukuthi wena khona amandla amasha, khona inkazimulo uNkulunkulu azoyiletha phezu kwakho futhi azokuphakamisa ngayo. Ngiyabonga bathandekayo, sayezwini lenkosi uNkulunkulu ngathi angavula izindlela, siyezwa izwi lakhe ngomusa wakhe. Ngiyabonga.